Bathi uKhumalo, uMntungwa, uMbulazi, uMzilikazi kaMashobane, wena owadla umuntu wamyenga ngendaba, udonda intombi enesiZulu. Mashitami, intwana zami, mashitami, intwana zami, mashitami. Kuludu Culture, sengikhona, sengiphakathi kuyona i-channel yakhe hamba phambili nkezo. Mina umfeza ngituthungu wakho malo, bathi ila sibona amakhumede. Mhlabe ema ngabe usemusha la ekhaya, ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike, kanjalo futhi nokushare, kuyikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu, umculo maskandi laphana uSminoff usevele wenza adume ngazo laphana. Kuzokumleka ukuthi insizwa enekhono lesimanga kakhulu laphana mangabe ubheka kwezokulingisa laphana, mangabe ubuka umuntu okwazi ukulingisa ama-artist amaningi ke laphana. Usevele wenza njalo laphana ekwelinye iciko eliqeda kukhipha i-album yalo eshisa ikhotha laphana, nengoma ethi Majita. Eyi madoda, engicela ukuhamba laphana kufona imamazi. Eyi, insizwa laphana umjabulisi, insizwa esincane kakhulu, kodwa njengalokuthi engilokhu nganda kakhulu, ake ngikufake, engikubeke kule video usibonele ukuthi uSminoff unemba kanjani mangabe eshaya elingisa laphana insizwa umjabulisi. Singakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Niziphatha kahle, nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Uthi wola, ushono phansi. Mashitami, intwana zami, mashitami, intwana zami, mashitami, intwana zami, ibani bikhala, foni baba, foni mama, ifoni yami bikhala, foni mama, mashitami, intwana zami.